Ngiyabingelela eNingizimu Afrika, ngiyabingelela bodadewethu, ngiyabingelela kubafowethu, ngibingelela kona wonke umuntu engibukelayo njengamanje ngiyinkosi uMaskandi, President of the Nation. Bathi-ke the King of the Kings. Akekho uMaskandi odlula lo. Lokho kuzoceda ngeyi-3. Iyaphuma i-album yeNdlamlenze ngeyi-3 kuDisemba. Oh, happy birthday to me. Happy birthday. Le weekend-ke bafowethu, i-weekend engizobe ngicelebrate ngayo usuku lwami lokuzalwa njengoba nje uDisemba wonke kuyinyanga yami yokuzalwa. Ngithe kulokhu ke angikhiphe ngqo ngosuku engafika ngale emhlabeni. Bafowethu ngiyebonga support yenu engikhombisa wona unyaka nonyaka. Ngiyacela bafowethu ningayeke niqhubeke, iyona engenza ngibe namandla njengoba nginamandla nje. Faka i-order lakho enduneni. Uma ungayazi induna yakho ukuthi yipi, hamba epage lami ukhuzani King Ndlamlenze Mpungose. Ufike ubheke lapha ngifakile ama-poster aveza uhla lonke ley'nduna namadolobha. Sizoyiveza futhi ilist yawonke ama-branch ngokungisupporta kwenu ngoba ngifuna amandla enu eningisupporta ngawo. Abantu bebone ukuthi konke suke sikusho masithi abantu bayasupporta ngokweqiniso nakho. Angeke amandla enu siwagodle emakhoneni, sizowaveza ukuthi endaweni ethile nasendaweni ethile basi-ode kangakanani, basithenga kangakanani. I-support yenu iyohlezi ingijabulisa sonke isikhathi. Nami futhi ngizokwenza sure ukuthi ngasonke isikhathi ngiyakhuthazeka nginenzele lento eniyifunayo. Bafowethu ngomhla ka-3 ngine-show yokuthi umuntu nomuntu